ekseni ngabo 6 ngifonela unkosikazi wathi angiphuthume phezulu umlondi omshanami uthi sengathi khona into afuna ukuyenza. Ngithe mesho kanjalo ngavuka ngathi ngibheka ifoni yami ngathola ukuthi ungisendela ama-message nami ama-message okukhombisa ukubonga nokuhlala kwethu kahle. Wabe sethi khona ke decision aseyithathile malume ngiyaxolisa sengibulale ingane, so now nami ngiyayithatha impilo yami ngoba ngeke ngikwazi ukubhekana nani. So ngitheme ngizwa leyo nto leyo ngabe sengiyasuka ke kaphuthuma khona la yathi ukhona. Theme ngifika ngathola abanye abantu endleleni ngathi ngicela bangilekelele siphuthume siyobheka la kuhlala khona endlini kaMlondi. Theme sifika lapho safika khona iwindi elifile, safika salunguza ewindini sathi siyabona i-dining room khona into esiyibonayo isidumbu. Sathi siyaqalaza futhi nanga umlondi uyalenga. Lakhi likanti uvoicemail bengaqedile bengayizwanga yonke ushilo nokhiki ukuthi uzoshiya kephi. So saphinda saqhekeza lelo windi ke lakhiye sakhiya sathi sibheka nasekamereni khona futhi umuntu esesiyambheka sabona ukuthi hayi uma wengane yakhe naye ulimele. So iloko nje sishaqeke kakhulu nathi ngoba bengakazi asho lutho kuthina besihlala naye sizenzela into zethu kodwa bengakazi asho ukuthi unenkinga. Mhlambe i-relationship yabo ibinjani nosisi? Mina ngokuyazi ngami sisi wami be right ngokuyazi ngami ngingazi ke ukuthi ingale behind the scene bebenza kanjani, kodwa ngokuyazi kwami mina bengiyazi right ngoba kumina wakwakhuluma nje indaba yokukhuluma indaba yamalobolo what not. So nje mina bengiyazi right. Banesikhathi esingakanani bandawonye? Ngeke udlulile 7 years 7 years or 8 years ngoba ingane ngathi na 4 or 5 ingane ngoba sekuyisikhathi untombazane ngimazi efike ekhaya nje engakahlali la ifike ekhaya sisahlala naye ekhaya. Le ndaba lezi zifika njengoba naseyindabeni sokuvela ezinye ngiyathemba ukuthi nawe uyazazi. Njengoba sekwenzakale kanje babucele yini ehamba engqondweni yakho kakhulu kwazi ngoba uwena uthole umlayezo uphuma kuMlondi? Kuningi siswami kodwa nje ngikhala ngokuthi umshanami nje waye engakhulumi ngoba siyakhuluma into eziningi kuningi siswami. Umgcineni noMlondi before kwenzakala isigameko? Ukuhlala naye noma ukumbona? Ngimgcine ey'nsukwini nje ngidlula la mhlawumbe ngolesithathu noma ngolesibili ngimbone edlula la, kodwa ukuvakasha kwami nje ugcine ngivakashele ngomgqibelo. Sahlala futhi sayixoxela nje izinto nje ezi-right, sayixoxela sinikala nama-advice ngempilo nje generally. Wafuna futhi hayi wavalelisa malume hayi izobonana. Mesibonana-ke ingane ehlonipha kakhulu kumina ngoba ngibona kule ndawo lezi zobumnandi akasondeli kumina uma nabaleka asuke nje ahamba. Ngizwa ngathi usisi bekezela ngokuvakasha noma bebehlala bonke, mhlambe sichazele ukuthi njengoba nibafice balanda wonye bebahlala bonke noma usisi khona la uphuma kwenye indawo? Usisi yakahlali la, usisi ufika ngokuvakasha yena uhlala khona la eMgababa kodwa endaweni ekuthiwa eFracom. So la uyafika nje ngokuvakasha ezibabo engane ahlale lo 4 days mhlambe lo 3 days abese yahamba, akayena umuntu opermanent la, umuntu ovakasha nje. Angibonge kakhulu. Ubhuti wethu lo kade ephuma emsebenzini ekuseni usifonelile wathi asiphuthume endaweni yesigameko. Sasesifika sayiphosa kulowo nhlekeleleke ekuseni safika segcwele nje nomakhelwane bangakhona lapho. Salinda kusakhona namaphoyisa kusalindwe lapha abazothatha idumbu. Salinda sasaqathwa basivumela ukuthi asingene simbone. Sangena-ke sambona-ke sayidelisa sasesibuya-ke base beqhubeka-ke bona. Nambongiwe ukumbona ubongeka nokuthi mesikhuluma nomndeni wakacela besichazela ukuthi bevakashile nina bekesuka la endlini benazi ukuthi uya kumfana. Yes, besazi naye wangitshela ukuthi uyami bejwayele vele ukuhamba bevakashe bebuye kuloko kunayo basabuya ngakhe bengumuntu ebethe uzobuya namhlanje meseqeda ukuluka nawe ungasenza kangakhe. Mhlambe wena uzowazi
kahle ukuthi ibinjani noma lento eyenzakele nani isanithusile anazi ukuthi yini esuke yaba wrong. Asikaze nje sisole lutho ngabe ngiqamba amanga nabanye nomndeni walekhaya bayazi asikaze sisole lutho nje ube ubaba wengane o-right enganeni yakhe na uma wengane yakhe asikaze ngisole lutho nje umuntu o-right nje ngoba ungangokuba bebethe baziwa I think ePavilion yobathekele impahla and sibonile futhi lapho impahla zikhona embhedeni khona ukuthi bayile lapho bezovuka ke namhlanje ayuloka ke bese buyela la ekhaya yakhe kodwa nje ayikaze ikhunto yakhe yasolisa ngale. Bongeka bekumuntu okhulumayo nge-relationship yakhe noma bekumuntu o-secretive abekungekho amasanzeni wabonayo ukuthi mhlawumbe ayikho into ikhona into engahambi kahle phakathi kwabo bobabili. Bengena umuntu onemfihlo shema ubekhuluma nje yonke into esho nje indlela abaphila ngayo bengakazi nje asho ukuthi mhlawumbe khona kwaba inkinga phakathi kwabo cha esingazi lutho nje nathi nje nalo usithuse kakhulu nje ukuthi isimanga esingaka bezingakaze nje ngesole lutho and befika nayo babongane la afika ababize bami lapha emgaqeni ezobona ingane yakhe phinde emuva futhi ngisho bebavakashelile futhi bavakashe bahlale kahle nje babuye njengokujwayelekile. Nizohlalisana nikhulume lapha bacele njengoba sekwenzeke kanje nokuthi nizizwa kanjani manje ngoba kwengane njengoba sekwenzakele kanje manje. Angiboni phela inkinga nabantu bakacela ngoba phela ade bengazange bathume umuntu kuzoqhubeka nje kufanele ngasekuqaleni bengekho inkinga vese angiboni ukuthi khona inkinga ngaba khona bengazange bathume umuntu. Uma mhlawumbe ngasichazela ukuthi Bongeka bekuyingane enjani nokuthi nje uzomkhumbula njengomuntu onjani njengoba sekunje na. Into nje engizomkhumbula ngayo uBongeka ubemntwana ohloniphayo angisho ngoba na ukuthi akasekho umntwana ohloniphayo olalelayo ngisho uma umcela into nje bengawona ingane edinwayo bese manje enza into ngaleso sikhathi nomntana wakhe ngokunjalo beyingane nje ethandekayo nje lokho nje ngakusho.